Mbonga lena. Iyo kanye futhi. Awukhuphuka mfethu le video ngizoyikhatha lena ngenzela ukuthi mfethu utrend but yazi mfethu sikhumbuze iqhawe ngempela mfethu hayi ngoba nakho ngibhuqa noma mhlawumbe kanjani ngisikhumbuza ngempela usandile Mbonga mfethu awuvume nje ingoma eyodwa noma yipi nje mhlawumbe uzoyivuma nje mfethu ngizokunika ithuba nje mina sithina silalele lapha la ku-live mfethu. Ngikhuphuka kabani ngeyami noma ngawo ushuni lo nguthandile. Awuqale ngeqhawe lethu qala oyithandayo nje noma oyithanda kakhulu bese uqeda lapho kushaye yakho ke yabona. Wangizuma manje ngisetohweni kodwa ke hayi siyaxolisa mfethu siyaxolisa kakhulu ngiyaxolisa kakhulu mfethu ukuzuma mfethu. Ngidonsela wona iqhawe lami leli madoda ngangithanda manje ziningi ingoma engithanda lapha kodwa ke njengayiphi nje ithi Konje ziningi nje mara le ngayishaya mara. Yabona nje khona lena engangiyithanda mina ithi ukukhula kwami baba ngule ngisokola baba. Yayibona lo ngoma leyo. Ukukhula kwami baba ngule ngisokola baba ikhala kangivula umqondo. Ukukhula kwami baba ngule ngisokola baba ikhala kangivula umqondo. Ikhala kangivula umqondo ukusakala kwami ikhala kangivula umqondo usizila kusokola mina ngazi lonke ngikufana nami hayi wena ndoda yewena kumlani uzokubandela wena mani hayi wena ngimthanda lo bhuti lo hawu wasufana nanaye ke phela manje awubheka ikhanda kathi uye wasufana naye pho manje futhi wenziwa yini wacula kanje ngaye wasufana naye futhi hayi kushuthi ikhanda sithelelene ngoba sisuke endaweni eyodwa wenami wakhona la eMnambithi hawu wena usigelela imkhulu ungazosigelela imhlola wena awushaye yakho ke qala lami ngesizwe yakho nkabi yami eyakho ke noma yiphi ke mfethu athi konje ithini awuthi ngishaye nje yona le ethini